siyabingelela kakhulu bazalwane ibandla lonke likaNkulunkulu elikhona kule sikhathi angizikunibambelela abazalwane ngizodlulisa nje izwi kafishane nje esingalithola kubahluleli khona incwadi yabahluleli chapter 16 ngibingelela nonkosikazi wami engihamba naye uNkulunkulu angibusisa ngaye egameni likaJesu amen. uNkulunkulu uyangithanda ke ngabona ukuthi uyangithanda ngithande naye amen. Ngiyakhonza ke bazalwane ngaphansi kaBishop Zakwe ngiyaseva ngaphansi kwakhe ungubaba wami enkosini uyena othi bangahambile kahle akhuluma amazwi okuhambisa kahle amen. Ngizwile ke ubaba upelepele usehambile ebese vela ngicelela abafowethu ukuthi nikhulume kahle ngami amen. Noma senisekhaya nikhulume kahle noma bekufika ukuthi ngathi ningakhuluma kabi ukuthi wazothatha isikhathi eside kodwa nje ulwe nalento ekufuna ukukhulumisa kabi ngami ngoba bese ngikhulumele udokotela nokucula ngisezokucula noma ngiculileke nikhulume kahle ukuthi wazowacula noma ngathi aculekanga kahle amen. Ake sifundeni lencwadi bazalwane bese siyathandazana egameni likaJesu abahluleli chapter 16 uverse 25 sofuna nje sigcine lapha ku 29 lithi iBhayibheli kwathi lapho izinhliziyo zabo sezesasile bathi mbizeni uSamson ukuba asidlalele bambiza uSamson esetilongweni wadlala phambi kwabo bambeka phakathi kwezinsika. Samson wathi kumfana owayembambiye ngesandla ngivumele ukuba ngiphathe izinsika indlu emingazo ukuba ngencike kuzo. Indlu yayisigcwele abesilisa nabesifazane namakhosi onke amaFilisti ayilapho ophahleni kwakukhona abantu abangathi bayizinkulungwane ezintathu abesilisa nabesifazane ababebukela ukudlala kaSamson. uSamson wakhala kuJehova wathi Nkosi Nkulunkulu ake ukhumbule ungiqinise kube kanye kuphela Nkulunkulu kuba ngiphindise kumaFilisti ngempindiselo ibenye ngenxa yamehlo ami omabili amen. Siyabonga babezwi lakho liphilile egameni likaJesu amen. Kafishane bazalwane indaba kaSamson siyayazi nokuthi ufike kanjani la amen. Angizukuya khona lapho ngifuna ukuza nje kulokho siyazi ukuthi ufike kanjani la kodwa kukhona into engifisa nje ezimbili ezintathu engifisa ukuthi umuntu aziveze kule ngcenyana nje esifunde kuyo amen. Lithi ke iBhayibheli ngokuthi abantu mabengakwazi badlala ngawe okubi ukuthi nawe ugcina ukuvuma ukuthi badlale ngawe forever uzukhohlwa ukuthi khonani kuwe. So lithi ke iBhayibheli badlala ngaye bambiza umpostoli bathi akakazobadlalela amen. Naye wayeza wadlala ngoba wayese ekuyicontrol yezandla zabo amen. Wadlala kodwa khona into engiyithandayo eyenziwa nguSamson. Lithi iBhayibheli futhi abanye babecathi bona baqhubekisa ukudlala kanti abazi ukuthi babuyisela ama-senses kukhona kwesisikhathi ongathi izinto imile kanti zikunika ithuba lokuthi ubuyele kuma-senses akho to remember ukuthi wena umbani ngoba kwesisikhathi kuyenzeka impigijima noma isheshe izinto uzugcina ukhohlwa uyazi iphoyisa kwenzeka nalo libaleka isibhamu sikhona kodwa makonika ithuba wangaqonda siyakhumbula ukuthi konje bengiphethe isibhamu uyazi isibhamu masiphansi asinamsebenzi noma besinenhlamvu kodwa sisebenza amakothozi esithathile wasazi ukuthi phakathi kusokhonani. Lithi iBhayibheli engikuthanda ukuthi sikubambe bazalwane la lithi iBhayibheli uSamson uthi mayisedansile wenza yonke into kukhona into yokuqala engiyithandayo ayicelayo uSamson ayiqala kumfana uthi uSamson kumfana wayembambile uthi kumfana wayembambile. My God. Uthi kumfana wayembambile. My God. Uthi kumfana wayembambile. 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 Uthi kumfana w
eyinsikeni. Ngoba iproblem yokuqala abazalwane ekhona ukuthi siyamthanda uNkulunkulu kodwa simfuna umfana osibambayo. Uthi kumfana ombambile ukuze uhambe kahle endleleni bazalwane vuma umfana akubambe. Ungabambi yena kube uyena okubambayo. Lithi iBhayibheli uthi kumfana angazi lo mfana wayeqhamukaphi kodwa wabonakala esekhona. Ngoba kuyavamisa ngabafana kuqhamuka sekukhona nosizo. Lithi iBhayibheli noma sebelambile abantu kwafunakala ukuthi ukudla ngatholakalapi watholakala khona umfana ophethe nje okubili kwathiwa hayi ningasamxoshi lo mfana lento ayiphethe inkulu. Mfana isandla somfana bani lo mfana akhuluma naye uthi mayikhuluma nalo mfana uthi mfana ngingakafiki njengoba sikhuluma ngeworship uthi mfana ngiseyinsekeni ngoba iproblem asifuni ukubanjwa ngumfana futhi asiyifuni insika. Problem konakele kangaka baningi bayazenza izinto kodwa abantu abasafuni ukubanjwa ngumfana futhi abafuni ukuya ensikeni. Ngoba into ezoshaya ibandla kulesi sikhathi ukuthi uSathane ubhizi ulimuva away ensikeni. Noma khuluma ngensika sasa sakhulumi ngaso. Noma sazi insika sefa ngoba ivangeli linensika zayo. Ivangeli alisihlabelelo phela linensika zayo. Adingakala ukuthi uvumele umfana uJesu abambe akuse kuso. Uthi mawufika kuso basiyayibamba awufiki kuso ufika basiyayibamba. Khombisa mfana insika khona into esengifuna yenzeke ngibambise insika basi isikhathi asenzeka izinto ukuthi insika ayisekho. You can cry from the morning until the sunset. Bewande insika zingabanjiwe funa ukutshena ukuthi ngeke kwenzeka lutho. Pastor engathini le worship uNkulunkulu akuphe yona ungalokhu uhamba umfana umvumela kubaba ngoba ngeke akuse entebeni akuse insikeni. Ngabona abanye bayishisa ngathi abazi bashisana babayishisana nje amaphepha ngoba umuntu lingamaphepha asho lutho kodwa lingamandla lizinsika zombuso kaNkulunkulu. Uthi pho njengenyanga ehlakaniphile ngabeka isisekelo basethi abayilona lo akaphele ukuthi wakha kanjani. Lithi iBhayibheli mayifika insikelo uSamson balibela kuhleka antela ufuna insika ngoba mawubamba insika noma yini oyikhuluma iyenzeka ngoba uNkulunkulu ngowezwi lakhe ufuna abantu bezwi lakhe bambophe ngezwi lakhe ngoba nomthandazo ongenaliswi ungumthandazo ongamthinta uNkulunkulu na-worship engenaliswi worship engamthinta uNkulunkulu. Baningi bathanda uworship kodwa bamfuna umfana. Ubabona ngathi abamfuni bathi baqeda ukuworship babuyela ey'ntweni zabo basiyabona ukuthi abahamba babanjiwe ngumfana ngoba umfana besothi uma beqeda ukushayela abakhombisa iy'nsika ukuthi khona la kubanjwe khona. Lithi iBhayibheli wathi uma eseyibamba wakhane kuqala worship. Worship with pain. Uqala worship. Worship with pain. Worship with pain. Wathi ungikhumbule lenkosi yami ungikhumbule nkosi ungikhumbule see
whatsoever kushoyo kwezwakala ithempeli elikhulu ngoba baphele insike uthi nginike zona nginike ngaso bazalwana sizukunika ngamagama namagama amabandla noma nazo zonke izinto fanele sinike ngezwi ukuthi sekuhlangana izinto sibona ukuthi uNkulunkulu uthini la noma sesisithandile isitayela siphinde sithi uthini la uthini la uthini la uthini masasila siyayithanda lento kodwa yabo siyayithanda yena uthini uma sesila kule level esikhulu uthini yena worship yakhe ayibanga ekuqaleni nokubanja uJesu waqala wafuna umfana uthamba number 2 wafuna insika mfana wami kuyabhukudwa la ngaphandle uma uzohlabelela insika ungayibambile uzongena khona manje ama-drugs be-worship khona ba-worship begwela ama-drugs nikhale uma ningenamoya kaNkulunkulu nikhaliswa umuntu ekhaliswa ngama-drugs yengangambikho kamoya kaNkulunkulu ubusisa yinto engabayibusisi yengangukuthi nawe unazo insika kanti uyazizwa ukuthi uyahlabelela kodwa khona izinto engingayitholi ngoba ngimambe ngapha uma ngabe uzoshisela noma ngawukhatha ngapha i-efi yakho uyikhase ngapha ukuthi ibambile noma ungathinta ngapha uzobona kusuka umlilo ngapha yini usuka ngapha yikuthi khona i-connection ngapha into ebalulekile mawuhamba abantu abasha the worshipers funana umfana kuqala abambe impilo yenu ayibambe khona amantombazane bekhona abafana uhambe nempilo ebanjiweyo ekhontrolwa ngumfana umfana azokufundisa insika azvala amehlo sithandaza ngaphehleli kunesimanga ebukhoneni bakho unenjabulo igama lakhe isiphephelo yamazwi lapho ahleli khona kunesimanga ebukhoneni igama lakhe isiphephelo yamazwi sesizothandaza funa ngathi mayibamba nje lezi zinto kaSamson ukuthi noma isebonakala sekubeyond repair kodwa wakhumbula ukuthi kanti yena uNkulunkulu ongaguqula lesi simo othi ikhombise insika mfana abantu ngathi bengake kuye nabantu abafundisa abazobe bajonga umfana bashumayela umfana babaphile kube khona omama abazovuka bemthandazweni bebanjonga umfana yabona mina basabanjonga ubumnandi besonto awubanjonga umfana uthi noma ungasafuna ukuya uthatha umfana ubusakhona noma ungasafuna ukwenza uthatha umfana uyakwenzisa ngoba ubanjiwe naye nomfana ibanjiwe impilo yakho uyasibusisa khona yebo kodwa umfana ngabe uyibambile yini ngabe uyakuzana einsikeni ngabe never go wrong uma ubambe insika noma ungafika the akhanga phesheya akhanga nesinye isambulo sithi masibheke insika sithi isisambulo kodwa kusise sanensika siyibambe fundisa uNkosi bala ngizona kulo sithandazela